Kuphela, hhayi into eningi. Lokhu ucwaningo engingalwenzi lokhu ngenzela nje ukuthi nina nibe lalelani-ke. Funa ukukhuluma ney'khulu, iy'gwili, hhayi iy'khulu. Funa iy'gwili-ke manje, funa iy'gwili. Wozani la eziqumama lezi. Nizoyichaza-ke namhlanje le nkinga ukuthi kwenziwa yini? Gwilikeni nodwa nina. Hey. Hayi niyajabula bo. Siyakuthanda-ke nathi ukugwilika. Ukuthi ngicikwa nje into eyodwa kini mina. One. Nonke futhi. Mawunje ugulikile uyangicika. Funa ukwazi lokho. Gulikile nje uyangicika ngoba anisile. Ninjalo futhi anisizani. Gulikela ubala. Mina ngazi ukuthi thini bo. Hayi akekho. Akekho. Kulaba nje engibaziyo akekho. Yikho meyiphika phela akavele. Oyedwa nje akavele. Meyiphika akavele. Nina ninenkinga nina. Kufanele yonke into yenzeke ngendlela yini. Nathi uqobo nifuna senze ngendlela yini. Bangafuni umsebenzi yekani. Right sihleli shuthi phela kuyanichaza ukuthi asisebenzi. Kuyanichaza. Ngoba phela kufanele ukuze sisebenze sinicele, sincenge, sinikhothamele. Sikuphi isidingo? Ngaphela ngaphela nino connection. Anifuni ke nabo connection benu. Yekani. Sincenge kuphela. Hayi ngeke nkosi yami. Phela nje banigulikele nigulikele imizini. Hayi thina. Maningafuni nathi sigwilike yekani. Yekani nje. Khathala igwili. Sixhaphazani. Imisebenzi asiyitholi, kumele sikhulume nani. Siyakhuluma nani anifuni. Yekani ke yekani phela. Hawu nasigwili bo. Ha, sadlala iqhuma amaphela. Nani izimpunye la zobala nina. Anisinike imisebenzi. Hayi, bafuna umsebenzi. Khuluma nobani? Uzokufaka. Ukhulume nabo anifuni. Hayi ndoda umsebenzi awukho awubona. Nazi igwili bo. Nina nifuna senze njani? Size senze njani phela sifuna umsebenzi. Kuyanichaza ukuthi sihluphekile. Akunichazi. Ohlaphe futhi kuyanichaza. Hayi nginganikhulumi mhlawumbe kuyanichaza vele. Sifuna umsebenzi madoda. Sifuna umsebenzi ukunikhothamela nje ngeke. Ukukhothama ngoba nakho unemali. Never. Mina ngeke. Amene unganginiki. Phela nomsebenzi siyazi ukuthi kumele kuxhunywane nawe ukuze sithole umsebenzi. Mase sikuxhuma awusafuni nomsebenzi. Yeka. Kuthiwa sikhulume nani. Phela yini eniphethe iy'ntambo, yini iy'gwili ze nazi izinto ey'nkulu kunathi. Senixhume nizosifuna o-5 000 nithi sibathathephi? Ayikho lento eniyigwilikele nina. Yikho. Ngifuna umsebenzi ngoba nginamali, ngifuna imali, ngifuna imali futhi wena. Uyangixosha sho kodwa ngithathephi? Nani ziyigwili zobala nani niyimpunye la nje. Futhi yekani. Yekani nomsebenzi wenu yekani. Ngifuna umsebenzi ngifuna imali. Ha, ngithathephi? Yeyenu webantu. Hawu cha nina nizigwili nina yini. Hayi noma la kwa hayi noma la hayi angazi nami. Funa sinicele ukuthi welokhuzana makuvela umsebenzi ngiyafuna ngithole. Makuvela umsebenzi awu ngikhumbule nami ngiyawudinga xakekile. Cha nina nifuni nina. Hey manje uzoba na 5000 waphela ngena ngo 5000. Sininike le mali phinde nidakwe nabangani benu abezigwila abafana nani. Nayi impunye la zobala nina. Hayi. Yekani afuni. Ya, umsebenzi. Bona. Kulaya futhi. Futhi ke sengizonilaya ke nina. Nina bezigwili nina. Funa uniqaqa lokhu. Umuntu uzomfonela, yini niyafonela? Noma kuziwe emakini mhlawumbe kuyafonwa ngikufonele ngikucele. Uthi angilethe u-5000 ngithi ngilinde nje kancane linda nje inyanga ezimbili. Sathi nje past 11 kushaya u-12, angizobona phela. Wusa nje ekuseni livuliwe igede, azikho. Afica ma ukuthi awunazo iy'nkukhu, ngithatha iy'mbuzi. Ma ungenazo iy'mbuzi, ngithatha iy'nkomo. Ungenazo iy'nkomo, konke okufuyile ngikuthengise, ngifike nawo lo 5000 kunike. Nanku 5000 ofunile, umsebenzi wami-ke baba. Phela ayikho into esizoyenza. Nithi sithathe imali yokudiza, ngizokuntshontshela, ngizokufonela nje ngikucela umsebenzi, uthi ngilethe imali, ngithi ngilinde nje kuleli viki ngizoyiphanta. Ntshontshe iy'nkomo zakho, ntshontshe iy'mbuzi zakho, unike yona leyo mali yembuzi zakho, umsebenzi ngiwuthole ngamandla akho. Nisekabi nina, nina futhi anigulikile, nonakele nina, mpunye lazobala. Yekani umsebenzi wenu maningafuni. Ngakucela nje wanqaba, lindani ikhole. Ngakucela nje wanqaba, ntshontshela iy'nkomo, uzobona. Shaya izivalo isibaya somuntu, ngeke phela singadlala nini nabantu bo. Ucwaningo lolu lokuthi niyadizelwa ngilenzela ukuthi ngiyabathanda abantu mina, ngifuni ngabantu, ngiyanithanda nezwa. Le research ngenzele lokho. Afuni nemali yakhe, ongafuni nomsebenzi, asibaceleni, asibaceleni sonke singasebenzi. Laba abagulikile basifuna nje imali, sibantshontshele, sibanike leyo mali ey'nto zabo. Sadlala iy'gwili phela. Awungayi ngomsebenzi, hayi, woza no-5000. Shaya inkomo yakhe, shaya nembuzi embili futhi, uthi ukudla icobele qaqe lokhu, mnike imali yenkomo yakhe, kufake emsebenzini. Mpunyela zoba lani.